Qhola kithi. Hamba kahle. Khona Zwidi njani? Ngikhona mfowethu. Naso. Itsizubani. Madoda enzani kuze umhlola lo? Yeah. Thembu. Yeah. Sesemkhuzi. Yeah, sesemkhuzi la eground bazomkhumula abaningi kuze umhlola Mthembu. Indoda yakhala kakhulu ngamathikithi efinally yeKaizer nePirate yayizosemabhidi. Kwathiwa amathikithi asikwazi ukuwathola. Kwashiwo ke lokho yana lokho ya. Indoda yazi ahlangana Zulu. So njengamanje manje sekuyohlangana Zulu la. Zohlanganisa abafana bangakithi la ukuthi nje umdlalo omuhle mawuqhubeke. Sihloniphane lento yebhola yenza ukuthi sibe nokwazana nokuhloniphana endaweni ukuthi ubani konje eyapi indoda. Kuyavela la eground so ke ngifisa ukuthi mhlambe lento yebhola le ihlanganisa abafana bendawo abafana bengagcina sebebulawa uphuzo olunamandla nesidakamezwe esinamandla ebafaneni so la ngakithi endaweni yangakithi angifisi ukubona umfana kanjalo sebulawa eyidakamezwa nanalento yobulili iyasilimaza umfana egcina seshintsha ubulili ngoba umfana simkhanda kuphi simkhanda ebholeni simkhanda enkomeni la indawo yokudla inkomo lamathi yabo kodwa thina sacela kule ndawo kubantu baphathi balendawo abadala ukuthi sicela ukuba neground la endaweni la ibhola umfana udlala ibhola umfana ulosa inkomo la uye esikoleni mayibuye esikoleni uze egroundini ngeweekend ucheck indaba yenkomo team kanjani so ke lento kwahlangana Zulu namanje saqhubeka bafowethu silapho nje hlangana Zulu simasihlangene Zulu sizoyinqoba ezinye zezinto ezisilimazayo entsheni yethu ngoba silamani bheka inhle eshangene la madoda enzani kuzomhlola lo Mthembu khona la endaweni eseshihluko makhelwane kaMbekezeli Mbokazi mangiphosta nje ngila liyafika kubuka Mbokazi ngisathi ngifuna ukubuza le ukuthi isho ukuthini lento ukuthi nibe nentwana ethanda umhlaba wonke uMbekezeli Zwide leyo nto kimi isho okukhulu kade ngikhuluma ngayo ekseni isikhathi esiningi ngokwetoho ngiseThekwini ngila kumkhakha wamakwezokuthutha kade ngikhuluma nabanye ozakwethu ngithi mina lento yokuba nomdlali noma kuba nomfana ngakithi ophumelela noma odumile kimi yakha something noma iveza ukuthi kahle kade kasasicindezelekile kule ndawo yangakithi ngoba baningi abantu esibaziyo abadlali abavelele abanye bangaphezulu kaMbokazi ngokudlala masibabuka la emakhaya yes uMbokazi ungaphezulu kwabo njengamanje ngoba usekude nezinga kodwa ziningi izinto abezenzekile ungakafiki la inkinga thina into esilimazayo ngoba siseyindaweni zasemakhaya ezingakwazi ukuthi uma kunomuntu owenza onetalent avele kalula ngoba sisemakhaya so ukuba khona kaMbokazi kuyangijabulisa ukukhomba ukuthi ikhulu noma abantu abasiphethe kweza ama-sport basazohamba bayobuka ukuthi ngawubuka uMbekezeli yini le ekhona uMbekezeli uvela laphi kahle uqhamba uMbekezeli ile ground esikhuluma ngalo uyalazi entweni zebhola nje bafowethu siyacela ukuthi basisize abantu abanamava abanamandla bahambe bayobuka endaweni esemakhaya nginethemba ukuthi uMbekezeli ezoba ne-tournament ngomhla ka-18 December ngineshow ukuthi ozakaba abathile uzobacela bezobuka abafana esinabo endaweni ngoba likhomba ukuthi izinga liyakhula noma endaweni ikhona into enhle esinawo kahle kade sinawo umnotho lathi la eKZN sakhuluma ukuthi sinabo abantu abasivakashela bezobuka ukuthi yini esingayithola lapha kodwa emva kaMbekezeli oseqhubula uMbekezeli sonke ngicabanga ukuthi bakhona bazoza bezolandela bathi hayi kusho ukuthi kukhona into lapha labantu uMbekezeli ngoba uMbekezeli uvuthi uphume ebhodweni bafowethu ebhodweni namanje kusekhona okukhona akanosuku akubonakali konke kusaphila kusebhodweni kuphekiwe la mawufika nje uzothola into evuthiwe ngisho njalo nje Zwidi intwana iyalidlala ibhola umhlaba wonke walithanda uyifiselana uyahamba uMbekezeli ngesingami ngifisa ukuthi uMbekezeli noma ngiyiKaizer ngoba vele nginayo lethi vele uzogcina kuyiKaizer vele kula vele uMbekezeli uzogcinela kodwa khona noma engathi kodwa ngifisa ukuthi ayephesheya nalapho uzobe saphamisa indawo yase South Africa indawo yase KZN angingasho mhlawumbe kweprovince kodwa nje South Africa uzobe phamisa South Africa umfana akahamba kakhulu into yakhe inkulu siyayibona yinhle futhi sisemva kwakhe simshayela ihlombe sithi ngemva kwakhe sithi up Mbekezeli phakama Mbekezeli phakama Mbokazi umfana simshayela ihlombe lapho siyayithanda yenzayo and uyasebenza futhi uthi yena isikhulu sokuthi angifuni ukuhlula nomunye umfana komunye umuzi isiqubulo ke leso ke still kuseuhlangana Zulu ukuthi angifuni ukuhlula nomunye umfana komunye siyakhona ngisakhula mina abazali babengalithanda ibhola muhambile kuthiwa uzodla ibhola kunabantu njengamanje abangazizwana lento yebhola ngathini nje ufakazi wakho bhuti mabefika ulimele bathi hamba kubo labo odokotela bahamba kubo lapho hamba uyodla khona uma uye groundini sasiphuma ukuntshontsha thina siye groundini kodwa namhlanje ngifisa ukuthi ingene lento kubazali bethu noma emakhaya isivela kuona ukuthi ibhola lengayishintsha impilo yekhaya lakho noma ikhaya lakini la uvela khona lengayishintsha impilo yakho kusasa wena ungagcina usuyinto enkulu emphakathini abazali abayidedele ingane kumele wazi ukuthi kuphi mhlawumbe engakuphatha kabi ukuthi uhambe nje awazi ukuthi kuphi kodwa mayise groundini umdedele umfana uyodlala nezinye izingane
ngoba namhlanje kugcwele idakamizwa kanje nje sewoniwa yibo abazali abasinqaba siye groundini sizita abantu namhlanje noma unobulili obungaqondakali namhlanje ngenxa yabazali namhlanje Zwide uma ubuka kahle kunengane namhlanje okuthiwa kubo bami kahle kodwa uhleze emgwaqweni uyadansa emarobotini ucela ukudla emarobotini uyakhangeza inkinga Zwide labo bantu ababethi baye esikoleni aphethe 50 rand awufakela uvela la eshethini ngaphakathi 50 rand phela libovu thina uthothi uye esikoleni uphethe ishumi nowuphathanga lutho namhlanje sabuya namhlanje siyakwazi ukuthi sibone sazi ukuthi singabaphi sivelaphi singobani kodwa lengane yayinikeza 50 rand yesikoleni 10 rand yesikoleni uvela la ephakethini ayizazi ukuthi ubani namhlanje ifisa ukubuyela back noma emuva ekhaya ake kusenzeke sekonakele vele so ngithi namanje ngisasho ukuthi Zulu hlangana bazali hlanganani nenza into okuyiyo ngicela nivumele ingane nikhulule ziye groundini ziye ebholeni ziyobona ezinye ingane nezinye ingane ngoba lento kuse groundini ifana nokuthi uphume kini mina usikuthi wayengifundisa cishe kwaku 2008 uthengisa lo mfetho ngemuva uthi umnguni emalabela la wangifundisa wathi mangiphuma esikoleni ka grade 12 wathi Mthembu seniyaphuma nemhlabeni manje uma nisuka la sinemhlabeni nizoqala nibona abantu seniyaphuma manje sinemhlabeni noqala nibona abantu so sengilibonile ukuthi kunjani la ngaphandle so ngifisa ukuthi nabantu sibahloniphe abazali sihloniphe nomhlaba ngomhlaba esitshelayo egcineni uma ngohloniphanga na ubukisa ngabe egcineni kodwa ke ingane ezincane sezazi ukuthi ukudlala ibhola kunemali mhlawumbe ngagcina kuyiphazamisa nasesikoleni ungathini kumfundi othi mina ngisho ngafundanga ngizophumelela ngebhola ukubaluleka kwesikole nje ungathini ukubala isikole sibalulekile one okokuqala isikole sikunikeza imiqondo mhlambe eku10 ukuya nje esikoleni okokuqala kunezimqondo ewu10 ngoba lento ikwenza ukuthi umhloniphe umuntu one okokuqala 2 ikwenza ukuthi wena uzazi ukuthi ubani okwesithathu yenza ukuthi lento mawuphuma nje kini wazi ukuthi khona umuntu omdala khona umuntu olingana nawe khona umngani wakho khona ubani wakho so lento yesikole kuvula umqondo ibhola umsebenzi loyo ngoba gcineni nayo iyalishintsha ikhaya kodwa lento iqala esikoleni isikole bengizothi abantu abahle abahlala ekhaya abahlala esikoleni ukuthi abahlala esikoleni isikole sibalekile siyisinkwa siyisipunu futhi isikole nje sibalekile kumuntu osemusha osemncane okunye kuzolandela ngemuva kodwa siqale esikoleni kuqala esikoleni kwazi kwaba no grade R njengokuthi fanele siqale khona siyabonga ke sobuka abafana bedlala kubonga mina mfowethu amen